Look, lento kuthiwa G-spot akusona isport njalo. Kuyindaweni enkulu kabi nje ngaphakathi enkomeni kumuntu wesifazane odongeni. And akubona wonke futhi umuntu wesifazane obuzwa lobumnandi. Kodwa leyo ndawo iba mnandi ngaphakathi kuyena ngoba kusuke kuyingemuva umhlane kabhontshisi. So meaning indawo kuyiyona kumuntu wesifazane ngampela enemizwa kakhulu ubhontshisi. Either engaphandle ubhontshisi noma uma ungena ngaphakathi ungena kumhlane wakhe lo donga ke lo umhlane wabhontshisi melithintekile ilona eliba nemizwa. Kodwa ke abafana abantu besifazane omunye nangale kwaloko uthi umthinte kulolo donga if kuukuthi umuntu wesilisa nje ophiwe if omunye ubuzo bomnandi ngesikhathi uthinta umlomo wesibeletho so ungena ngaphakathi uyothinta umlomo wesibeletho sakhe omunye futhi uyakuzwa ubumnandi ngokuthi umthinte kuleyo ndawo leyo okay but iadvice yami ukuthi kakhulu more than anything ukuthi musukuqagela uwedwa khuluma naye ngoba ukuxoxisana nomuntu wakho wesifazane konokubalekile ukuthi asho ukuthi kuphi lokumnandi khona ungazitsheli ukuthi if ethulile uyakuhlonipha kumnandi ngoba ungathola uthule nje ngempela ngoba akezwe lutho and uthule ngempela ngoba uyasaba nokukutshela ukuthi akezwe lutho so wena ithi noma nenza ukuxoxa naye ukuthi ku right la even from the time you foreplay nje kumnandi lokho uyakuthanda lokho niqhubeka naye umuntu wesifazana akakwazi ukuthi avuleleke asho ukuthi qhubeka softer yehlisa qinisa okusho ukuthi dokotela kubalekile ukuthi naye lo wesifazane awazi umzimba wakhe azazi yena